Sizofunda incwadi kaMatthew chapter number 24, sifunda verses number 38. Verse 38. 24:38. Ngokuba njengasezinsukwini lezo ezandulela uzamcolo babedla bephuza beganwa bendiswa kwaze kwafika usuku uNoah angena ngalo emkhunjini abazanga kwaze kwafika uzamcolo wabakhukhula bonke kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu khona ke kuyakuba khona ababili Okay, ensimini. don't worry about that one. Ngifuna nje verses number 38 and 39. Cela ungenzela u38. Ngokuba njengasezinsukwini lezo ezandulela uzamcolo babedla bephuza beganwa bendiswa kwaze kwafika usuku uNoah angena ngalo emkhunjini abazanga kwaze kwafika uzamcolo wabakhukhula bonke. Amen sonke asithi amen. Somebody say amen. Babenze njani bathandeka babedla. Thiwani lapha ubale lapha ningi into ezibale lapha izindlu. Babedla bephuza beganwa bendiswa kwaze kwafika usuku uNoah angena ngalo emkhunjini. Ngicela ungenzela uLuke chapter number 17. Ngicela khona ke ungenzela verses number 26. Njengokuba kwenzeka emhleni kaNoah kuyakuba njalo nasemhleni yendodana yomuntu. SekuLuka lo. Yeah. Babedla bephuza beganwa bendiswa kwaze kwafika usuku uNoah angena ngalo emkhunjini kwafika uzamcolo wababhubhisa bonke. Kanjalo njengokuba kwenzeka nasemhleni kaLoti babedla bephuza bethenga bethengisa betshala bakha kepha ngosuku uLoti aphuma ngalo eSodoma lana umlilo nesibabuli kuvela ezulwini kwababhubhisa bonke. Yebo. Kuyakuba njalo ngosuku eyakwambula ngalo indodana yomuntu. Somebody say amen. La sibona i-comparison noma uqhathaniswa kwezikhathi. One sibona isikhathi sika Noah, iBhayibheli likhuluma ngayo ukuthi isikhathi uNoah ekhanda umkhumbi kwathi mase sewuzowuna nje uzamcolo before i-end. Kukhona izinto ezibalwayo lapha engazi kahle ukuthi nonke necabanga ukuxatshenwe nazo kodwa ngifuna ungibukele. Babedla abantu bephuza begana inenye ebhaliwe betshala bendiswa. There was a lot. Yeah, bedla bephuza beganwa bendiswa and stuff. Kuthiwa ke after that abantu besa busy befocus kulokho lethu ke uzamcolo boom wababamba. That was the end. Kwavalwa ngalo generation. Uthi ke kwenye indawo la ninganakanga khona thiwa nasikhathini sika Loti futhi. Shuthi iSodoma libhubha nje ngifuna ungishuthele futhi nakhona bekwenzakalani. Bedla bephuza beganwa bendiswa impilo ikahle. Emva kwalokho qum uzamcolo. Khona into ewukhiye ke esho iBhayibheli la ngifuna ungibambele. Isizini noma isikhathi okukhunywa ngaso sika Noah esidala. Esika Lot esidala. uJesu uyaqhathanisa ke. Usethi kuyokuba njalo. Noma sekuyisizini sokuyisikhathi sokufika kwendodana yomuntu.
Shuthi indodana yomuntu izofika abantu bedla, beganwa, bephuza, bendiswa and stuff. Emva kwalokho, qum, indodana yomuntu ifike. Ngicela sibukeni ke lokho akudla, nokuphuza, nokuganwa, nokwendiswa, dararara. Sikubonde, iBhayibheli lisho ini la? Ngicela ukubuza ke. Ngizobuza kini. Shuthi iBhayibheli limelene nokudla. Shuthi babe wrong mabedla. Mabe wrong mabephuza akushitshwana khunyabo la. Mabedla babe wrong mabephuza. Mabe wrong mabeshada. Mabe wrong mabe lapha iBhayibheli lisizumela eduze ukuthi kwakuyisizini njalo before the end. Before the end. Kushuthi season of abundance. Ilento ngifuna ukukushumayeza yona uyigade. Before uLord kuphele, there was a lot of abundance. People were able to eat and drink. Into ebhalwe la kusho iabundance, kusho ichichima kwezinto. People, abantu, they were, provision was very there. Lalela, iphushwa isizini. Babedla bephuza begana. Ngiyanazi livesi nilisebenzise nalisonto ingalo. Namanje nje ufuna ukusho into engayisho. Ngicela lisho into engisho le livesi. Abantu ya nibhizi niyadla. Hallelujah. Ngithi ubhizi uyaphuza. Usaphuza kunje. Usaproposwa namanje. Nibhizi namaringi ebuyo zayo. Izokufika usathi usayifaka lo ring. Thanda uxabanisa iBhayibheli nabantu lingaxabene nazo. Kumenyezela isizini lana. Kushiwa isikhathi. Before uLord baphume ekuphi. Before iSodom libhujiswe. There was a lot of abundance. Abantu they were able, abantu basebe abantu babephila impilo. Right beprovidiwe. Abantu babephenduliwe nasemthandweni. Ngeke udle bafuthu ukudla kucoshwa. Ngeke ucoshwe ukudla into yokuthenga ingekho. Shuthi inkosi babe well provided, well impilo yabo yayisi stable in terms of izinto material. Ne status sabo saseshintshile. iBhayibheli alisabi ungacabanga ukuthi lizama ukukumotivate la. iBhayibheli lizosho kahle babehlupheka. Bethi bayazama kungalungi babeqhwanda beqhwasha lase liyakhali wasebabhubha ke isiphetho siyamenyezelwa la into engifuna uyibheke la into ebhekwayo la this thing is going to help you njalo emva kwesiphetho sayiphi dispensation noma ke sayiphi generation iBhayibheli kusho uJesu la uveza ukuthi many prayers were answered. Imthandazo eminingi ayiphenduliwe. Abantu basebehlangene nezinto ababekade lokho beyilindile. Ngiyeza la uthanda khona. Abantu babehlangene nezinto akade beyilindile. And impilo nesimo mpilo sabantu that time saseshintshile all together. Babedla bephuza. Bendiswa. Angazi benziwa kanjalo kokuyi. So impilo ibihamba like this, no more struggle. Shuthi kwakuvuleke umnyango weprovision. uJehova uNkulunkulu before uvalwe wayevela njengoJehova Jare ephendulile imthandazo yabazalwane. Njoba bendiswa nje beganwa abanye bayiza izinto ezayekade zime endleleni uthi kungabi nempumelelo kuleyo family uJehova wayeyibreakile bekhulisa izingane zamantombazane zikhule nazo ziganwe zikhanda imizi yazo nazo impilo iqhubeke izingane zabafana nazo zikhule zikhanda imizi yabo imizi nempilo yabo iqhubeke shothi kwakunokubhodloka okwakukhona
and people babekwazi ukuthi ba-access izinto abayidingayo noma ngasiphi isikhathi. That was a good season. Ngiyazi yena ikwatela le nifuna ukulwa nayo, but ke it was a wonderful season. IBhayibheli lisivezela iseason. Alizami ukusitshela ukuthi kwaku wrong ugana nokudla. Lifuna ukusitshela kwakuyiphi season. Indodana yomuntu eyabuya ngaso. Usethi kuJesu kanjalo. Nokubuya kwendodana yomuntu kuzoba njalo futhi. Meaning enye ama signs niyangihlupha kodwa la isonto namhlanje ngiyaxolisa nginiqovela ivesi leni mhlawumbe umuntu ade dudula ngalo nje baphusha ngalo dlana mntaka baba nguthi kodwa uyeza kuwe manje ngiyabona ukuthi niphatheke kabi safuna ukuyobaphusha still kanti bekumenyezela isizini la manje ke nendodana yomuntu uJesu before abuye ke this time it was Lot thing kwabhubha iSodoma. The next time kwaba is but Noah time kwabhubha abantu ngozamcolo. Now sekuzolandela le part yokugcina nakhona ezobivala the last chapter ye generation yethu nakhona kubonakala ukuthi isizini nakhona izobifana ngoba nangu uJesu ethi kanjalo kuyoba njalo nokubuya kwendodana yomuntu. Kusho ukuthi indodana yomuntu izobuya abantu bedla. Izobuya abantu bephuza. Izobuya abantu bekuvuleka iminyango bekhanda imizi, beshada bendiswa. Abanye kade kikizelo. Usethi ke nigadeke lokho. Kuzobe kuyisayini ukuthi indodana yomuntu isiyabuya. Enye amawash obona ngawo ukuthi isikhathi singesokugcina. There are so many. But amenye amawash ofanele ubuke ngayo ukuthi uJesu seyabuya. Ingalesi sikhathi sibona uKristu, sibona ibandla likaKristu lihanjelwa uNkulunkulu ngeimpendulo. Angifuna ngiyibangela umsindo lo ngoba I'm laying a new foundation. Ngifuna ukuyibangela ngifuna nibambe nje kanje. Maye ngathi yakulalisa good night kodwa nje ngicela ungibambela nje. Don't worry ungamphazamisi futhi nomuntu olele eduza kwakho ku wrong phazama umuntu elele. Makhona umbona elele khulumele phansi no ameni wakho uqoqe wenze angavuki. Uvenge nje amen. Wenze ukuphazamisa umuntu oba use bedroom yena njengoba sikhonza. Somebody say amen. It's season. Any verse invest is season. Invest is card. Okuyi sign. Okufanele ibandla likaKristu libheke. Likutshela ukuthi before ngibuye impendulo zabazalwane bezingakimi ngizoyidedela. Lento bazalwane ibalulekile lento enisho manje. Ngoba kuzofanele shoot makunjalo. Mase sifundisa ibandla ukuma liphelele kuKristu noma seliphenduliwe. Oh, don't rush me. Don't rush me. Ngiyazi ukuthi nifuna in that area but ngicela ngcizelelele yesize. Isizini mufunda iBhayibheli ungajahi uzogeja izinto ezibalekile. Ubuka ukuthi ukuqhathanisa kaJesu la akwenzekanga imistake la njengesikhathi sika Noah. Kwakwenzakalani? Awu ngesikhathi sokwafika ngaso uzamxola. Awuza kwenzakala kwakuvala dispensation ethile kuvala nenye generation. Uthi before the end of that generation there was abundance. People were eating food. Abantu bekuvuleka iminyango begano. Abantu bebedla ukudla. Abantu bephuza. Uthi after that end uthi uJesu ngicela nima ingayinakanga lonto ngesikhathi sika Noah hambani ke futhi niyobona esika Lot. Uthi nange ngesikhathi sika Lot njengoba ulethe ngafuna ukuphuma nje lapha ucaba nisenzani lapha. Obulothi utshelwe kahle siwaphuma waqhubeka wazindela. Ingoba there was a lot of what we call qhaqhaqa. Impilo ibiqhubeka. Lithi iBhayibheli nakhona kwenzeka into efanayo babedla. Bebephuza ithule ngisesontweni yazi. Bebedla bephuza begana bendiswa.
izinto beyibahambela emva kalokho usathi kanjalo nendodana yomuntu mayifika sekufuneka abantu abahlakaniphile kanjalo nendodana yomuntu mayifika nibuke le sign izobe izokutshela once usubona impendulo inyembezi zabazalwane seyiphendula imkhuleko yabantu yeminyaka uNkulunkulu usubona seyihambela sungqongqoza kuvele kuvuleke usuphuma osizini lokukhoza kabuhlungu ungenamali sukhonza manje imali ikhona usuya ebank uneshow ukuthi khonto ozobuya nayo usudlulile kubekezeleni la usuthi khona noma indlela yeGolgotha amaculo eseshintsha kancane usugquba itholi nomuntu othile nifaka ucingo no2 uthi uJehova hey kanti uJehova wemhlola ngempela yini nalesikhathi impendulo zokuya zivele ebandleni that is a sign kusho le generation enye izinto ofuna ukufundiswa kuyona ifuna itshela ukuthi isizini eabundance kodwa be very careful ungafocus ezintweni uNkulunkulu akubusisa ngazo uzulimaza irelationship inkosi uNkulunkulu esebuya ungasahlupheki aningizwe South Africa yangizwe yabona South Africa ngizwa clear iphile phansi kweapartheid for many years umbuso wabo uhlele ezandleni zabanye abantu abamhlophe 1994 kwenzeka i-turn around kwangena a black president for the first time kwashicilela into ethu idemocracy angazi noma ngisesondele right now kwangena idemocracy intando yokubusa ngeyeningi kwaqala ema-ofisini naseyihlalweni ezinkulu zaphezulu kwangena udakhi lo kade kwi-exile lo kade ethathwa njengekafere sorani lelo gama elistrong lo kade sorani ngeke ngisalikhiphe kwesibili lo kade ethathwa njengento engenasidingo evalela umnyango le okade ongakwazi ukuthenga emall. Wow, you don't know the story. You don't know. Uyazi ukuthi la Ocean Mall bekade kuthenga abathile not you. Wena befuna uye lapha esixova ngicela ungasho kuphi uhamba uyocinga khona lento oyifunayo uma ungena connection womlungu ubungeke ukwazi ungena khona kunohlobo lwamabhishi obengeke ukwazi ukubhukuda khona not this time kudemarcatiwe kodwethu line white only. Namhlanje ipassenger lakhe eduze kwe-flight oya ngayo eJohannesburg uhlala no Van Kerk uhlale no Fairwood ngala icele phakathi esenta kube wena ngasewindini wena ngapha uFairwood kuphi khona before that time bekune flight eno white wodwa kube ne flight egedlezela eno black yodwa 1994 turn around you find yourself among suhlala noma ikuphi uthenga noma ikuphi you gain but that thing imemezela isizini ngoba icilongo bengeke likhale usacindezelwa ngeke ukukhala ungakaphenduli. How many times bekhalela inkululeko 1976 they died bezama inkululeko so many years back bezama inkululeko lutho 1994 yafika ayifiki inkululeko ngoba sebelwe kangcono kuna before ifika because isizini. Uma enye ama-signs of enye into engasilimaza njengebandla ukukhonza sibudubudu singabuki impawu. Uyabona ungawabuka ama-signs umushayela uyamosha. Abafundi bakaJesu babuza just 3 questions. Ngicela ungenzele lokhosi. Same book, Matthew 24 verses number
I think verse number 1, verse 2. Ngizongena emzini wabazana nabathi ngifike ngithatha ama-TV abawu-2 ngifike ngithatha TV omnye ngithatha TV. Uthi uyayibona ngathi TV yami le ngithi nawo kahle wena. Come church uyibona emva kwesonto. Come. Kuthe uJesu ephuma ethempelini emuka kwasondela abafundi bakhe ukumtshengisa izakhiwo zethempeli. Waphendula wathi kubo, anikuboni konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini, akuyakushiwa lapha itshe phezukwetshe engiyakudilizelwa phansi. Ukhuluma nge-second temple. Come. Esahleze entabeni yemnqumo abafundi beza kuye Ngifuna bebodwa. ngibambele lento ke. This is one of the most important thing engifuna ngibambele yona. Ehlele entabeni yemnqumo abafundi basebeza kuyena eseyedwa. Ngicela ulalele iBhayibheli ungalisontisi. Ngicela ulalele ungalaleli ngolokho kwasenkonzweni. Uthi nje ngicela ufocus. Uzwana, come. Bathi sitshele ukuthi lokhu kuyawukuba nini. Shuthi la ungakhohlwa. uJesu uqeda ukuthi ithempeli izodilika kungasali ngishitshe phezukwalo. Lo yalokhu abawubuza la ubuza lokho kade kusho uJesu manje. Bathi kuyokwenzeka nini lokhu okhuluma ngakho manje? Ukuthi kudilika kwethempeli kungasali ngishitshe phezukwelinye. Angithi? Yeah, 2. Nesibonakaliso sokuza kwakho. Second thing into abayibuzayo manje babuza isign. Bathi tell us about the signs noma ka ama signs okubuya kwakho ekodalele isonto. Ama signs okubuya kwakho imaphi? Ngicela 3 questions there. Yes? Nesokuphela kwezwe siyakuba yini Shuthi na? ke number 1 fanele wazi mawufunda uMatthew 24 uMatthew 24 uphendula these 3 questions. Question number 1, lento okhuluma ngayo ukuthi ithempeli izodilika kungasali ngishitshe phezukwalo kuyoba nini? Question number 2, uthi umbuzo wakhona siyini sibonakaliso sokuza kwakho, signs of your coming. Question number 3, esokuthi isibonakaliso sokuphela komhlaba, end yomhlaba ke manje sokuphela kwezwe sinini? Shuthi laba bantu babuza abaclear ukuthi ukuphela komhlaba nokubuya kaJesu nokuza kaJesu nokubuya kaJesu kanye nokudileka kwathempeli ama events angafani. Uyabakhumbula yini? Hawu anikwazi ngasho amen ngikhuluma into ebaleka kanje. Niyabakhumbula yini laba bantu abathi umhlaba uzobhubha ngo-2000? Anibahlekanga nabayeka. Ngoba wanje awesithi babezama ukukhuluma. Number 1 nje imistake yabe enkulu ababeyenzile. Babethatha i-event esekugcineni bayiletha ngaseqaleni. Niyabakhumbula yini abathi abazana nabathi uJesu uyabuya ngomhla ka-24? Manaka maneneke ngifuna nibone umehluko between abantu baka-2000 nabaka-24. Niyabona kabaka-24 uyazi ubungozi babo yini? Bageja nje ukuthi bakufaka idate ezintweni ezingana date. Kodwa i-event they were correct in terms of event but incorrect in terms of date. Baya ngokubheda kangcono abaka-24 ngoba in terms of event they are correct. Maybe Jesus is coming back, correct. Laba babeyihlathi kakhulu mabethi umhlaba uyabhubha ngoba listen ithempeli yodilika nini? Isibonakaliso sokuza kwakho, isibonakaliso sokuphela kwezwe. Laba bathatha isibonakaliso sokuphela kwezwe abaka-2000 abaka-24 September bakhuluma ngokubuya kukaJesu. Urong wabo bafaka idate yabo kanti ayina date le yanto. This is the best way mawufuna ukwazi ngendaba yokubuya kwenkosi yethu uJesu. Nansi ke into ozofanele uyibambe. Uma ufuna ukwazi ukuthi uJesu engabuya nini, checka ama signs.
uJesu akanikezanga umuntu usuku kodwa unikeza abantu impawu futhi nalabo abazalwane abafunanga usuku lokuza kwakho bathi isibonakaliso futhi isingisi sisi masifundeka nombani angasifunda isingisi sika Jesu naso ngicela nibambe lento namhlanje ngifuna ngizokhuluma nomuntu othandayo iBhayibheli because listen ngintshela ukuthi ama teachings ama series funa sibambe this one is one of the most uzobona yini engilethela the most important thing engayishumayela nawe awafuna ukuthi uyizwe you miss this one you'll miss times uzoba umzalo ongekho relevant uzoba isivuthana somzalwane kodwa ovutha ngento engadingeki awuzombona umuntu oshumayelayo kodwa ushuma into esingayifuni dishing angithi esingayifuni in terms of siyayiphika ukhuluma into powerful kodwa hayi lesifuna manje akekho relevant he is not spiritual updated isystem yakhe ifuna updatewa spiritual powerful person powerful word but akekho relevant hence ukhuluma into ikhuluma into powerful kodwa engasisizi uma siphuma isizini akusiyo yento ayishoyo funda wemntaka Jesu verse 3. Now as he sat on the mount of ngicela iversion oba mina ngithanda iBhayibheli New King James. oh Now as he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately, saying, Tell us, when will these things be? And what will be the sign of your coming? somebody say amen what sign of your khuluma nami phela what Sign of your coming. sign of your Coming. date of your coming Sign. what kusho ukuthi mawufuna ukumazi ukuthi uJesu ufuna ukubona ukuthi uJesu ubuya nini fanele uqaphele ini ama signs ilento enginilethele yona waba umuntu kini mando sikhu waba umuntu ongawaqaphela ama signs angasabuya ngaphela uJesu ungabonanga kanti awukho right kuma signs awunikhothele lento vele uJesu mhla efika kokuqala wafika wa indicator ngesign akaze azafika uJesu evele waqhama thushu nje bekufuneka the wise men of east izazi zasempumalanga zabona istar zabona inkanyezi zabonani khulumani intulele zabona ini zabona uJesu zabona ini abantu abazowina la abantu abakwazi ukuyireada inkanyezi mayibuye kanje you must read the sign izinkanyezi ziningi ikhona kodwa laba bakwazi ukubona ukuthi lenkanyezi khonto eyishoyo le uJesu wayengenzeka azalwa zabe mdala kungekho realize ukuthi usefikile uma abantu kwangekho abantu egateini lokuhlakanipha abantu akwazi ukufunda ama signs uma sinesonto lithi haleluya haleluya and go bephuwa ekufundeni ama signs of times uJesu discipline enye group yabafarisi wathi niyakwazi ukubona ukuthi namhlanje njoba limi kanje umoya uqhamuka ngapha lizobe libhejile lizobe liduma lizobe linje wathi geography inokho kuba umkhushulwa ni right entweni kamkhushulwa but i challenge eninayo niyahluleka ukufunda ikhathi you can be a powerful person but ungabe relevant because you are failing ufunda ama signs uJesu uyazala eBethlehem la seJudea emva kwalokho kuvela inkanyezi esho ukuthi khona osefikile kuvela istar akuvelanga umgijimi lasathi hey kunengane lapha tuyisize la ungijime niyobona kwavela istar kwase kufuneka abantu who can interpret and yazi ngikhulekethe uNkulunkulu asilekelele akuphi grace yezazi zasempumalanga
People who can read and interpret times. Lithi iBhayibheli kumadodana ka-Isakhare kwakungabantu ababekwazi ukuqonda ikhathi. Lithi iBhayibheli babazi ukuthi yini efanele yenziwa u-Israel, because i-challenge esingaba nayo kwi-generation yethu ukuthi sibe nabantu abakhonza nje behuza nje bengakwazi uku-interpreta ikhathi. Inkosi ingazibuye singathandaza umthandazo usuphenduliwe, kanti we are running short of people who can interpret times. Uyakwazi ukuthandaza into uyiphethe ngesandla nje ungasabondi yona, because sorry ushodele interpret ungaphinisele kuyi ushodele interpret. Oh baba ngipha amanzi ngomile incekukazi yakhe yomile. Athi uJehova kuba ubuwazi ukuthi lokho kuphethe ibona amanzi. Every time, let me tell you, church, uNkulunkulu nje manje mayise addressa le ndaba yokubuya kwakhe wenze nje. Uyabona ukwenza okuhle bangathi manje eba isign. Ngithi mase nibona ukwenza okuhle suka la phambili esoyohlala lapha phansi. Anokwazi ukuthi sengizothandaza. Nizwini? That's how umunye umuntu inkonzo umpostoli uzovala nini? Wena uzofuna ngithi ngo3 ngo4. That's how God answers. Manibona ukwenza kuhle suka lapha ebuyele yohlala kade ehleli khona. Then it will be the end of the service. Should amehlo manje safana thini? Noma nikhonza kodwa nimaka ukuthi ukwenza ukuphi. Yangihlupha. Inkinga yebandla ikhonza ayibhekile isign la ikhonjwe khona. Ahlala ukwenza abanye bathe ingakho kama mistakes amaningi. Hawu azavutela omunye mhlobo wami isiphelile inkonzo uthi uyamcheck ukwenza usela. Ngeke uhamba uyishayise ezikweleni kuma corners uma umuntu owazi ama signs ikhathi. Ngeke udlala lo dictom. Avela ukwenza kuhle asukume. Oh God. Ahambe. Afika ahlala emuva lapha. Abazalwane bavele bafaka amapijama. Bathi sisekhona. Bazalwane hayi sisekhona. Hayibo. Kuthiwe mayiseshintshile sohlala lapha ya emumva kobe kusho ukuthi inkonzo siyaphela. Buku kuba irrelevant buku ubhizi usafonela abantu emhlobo wami woza inkonzo uzoyifica kodwa ukwenza ukuthi usehlele emuva. Sefanele utshela noma unyathi mhlobo wami noma kuthiwa inkosi sikubusisa ngani noma kuthiwa khona bazalwane noma kuthiwa uyasutha uthudla mhlobo wami ube ready ngoba inkosi singavalwa noma yini yini indaba ngibona ukwenza uselapha ya umeselapha ya akusasukudlala umeselapha ya noma ngibusiseka nizokhonza ngokumesaba uNkulunkulu. God will never give you a date. He will give you a sign. So what will be the signs of your coming? Signs, not date, signs of your coming. So the church that will be boom like this. Bazobuka signs. uJesu uyashumayela ke la uintroduce enye sign akade seni writing awu manje sengiyanizwa uintroduce enye sign uthi nasemhleni ukubuya kwendodana yomuntu kuzobe kudliwa kuphuzwa kwendiswa umemezela season of abundance usho ukuthi umnyango izobe ivuliwe othi nginikhulise ngithandaze ukuthi uNkulunkulu alilekelele leli bandla likaKristu noma sishumayela ngokubekezela inhluphekweni singakuyeki ngizoqhubeka nakho kodwa ngiyathandaza ngicela phinde silifundise ibandla ukumbambelela kuKristu nangesikhathi seabundance
leyo mistake esiyenzile sifocus kumzana lohluphekayo samyeka ophumelele ehlala kuKristu as a result abazana bakhonza kahle ngezikhathi zabo zokucela base befail uNkulunkulu ngezikhathi zabo zokuphendula kanti ithi season mayebuya imajority yabazalwane bazobe bephenduliwe uma singawafaka ama-class wokuthi ukhonzwa njani uNkulunkulu usuthi no hamba wenza ama-stats by yourself angangithuki hamba wenza ama-stats ungicheckele i-level yabazalwane uthi babekhonza kanjani bengakaphathi lutho esandleni ungicheckele bona sekucontest esandleni go usuyangibona ukuthi ngiwaste isikhathi sakho noma ngikhuluma ngalento nje angikhulumi nawe wena right because you are here do you remember abazali bengakawuthola umsebenzi uyamkhumbula esewutholile oh not here uyamkhumbula esathi engakashadi wambona eseshadile esewumeme kaJesu ubona sekotizela ngisho inkosi manje sayikotizela inkosi usefaka ihiya yini hiya ufakela uJesu nosibari naye ngapha naye sewusibari kaKristu ufuna ukulethelwa ngetray seyalove esontweni uthi understand emshadweni kunjani akasakhonza sowumiste seshadile ushade waze wa-affecteka ngisho ivangeli athinteka phakathi ngisho iveli yegospel yashona ezansi ushado nje esontweni akakhonza udlalisa ingane iziphele inkonzo shukuma nolayini ahleli wona uphazamisa wonke lo layini unqakusanwa ngengane ngiyibhizi ngishumayela uhlalisa na nongayazi ingane uyayibuka uyayihlalisa nawe uyayithatha iyadlulisa kulo ayenziwa cash lo yona uyifika esontweni cash wahlala phansi bafuna indlela yokuhlala wahlala phansi uzoqa inyawo kanje maniqeda beka isandla phezu komunye hambani niyongenela ukhuzeni ecrash there is order umuntu unesihlalo sakhe siyele nesiphinki letafula lakhe la ulayini wonke lo usulimele uma kwakhona ingane wonke lo layini usulimele kushintshana ngangane nomunye uyifuna uyayidlulisa nomunye nomunye during the message see what we are still failing. Unfortunately, the season will push us to abundance. So kusafuneka the prophets who are going to equip and position the church. Sisithe lesikhathi usilindile. Uyazi corruption eningi angaka idalwe yini eSouth Africa. Bahlupheka kakhulu aba bantu. Mabengena emandleni imali yonke isila kubona, badla ngisho entandane. Ngisho umfelokazi badla ngisho imali yomuntu ofelwe ngisho kuthiwa kufiwe lapha hambani niyokhiphana imathwala ibuyisela u10 million bathatha wonke u9 million twazamani bakhanda umgwaqo uphela halfway kungena umuntu okade hlupheka udla noma esesuphi yilento engahlebandleni uma singanakanga ukuthi sesithandaza isikhathi eside kodwa isithi ithembiso senkosi angeke icile ngolikhale ibandla lingaphenduliwe kodwa gadani bantu benkosi nankathi inkosi iqeda ukusiphendula uJesu uyabuya akasingadli sisuthe bese siyayikhohlwa inkosi nina nicabanga njengoba ngiyibhizi ngishumayela the whole precious 2 months of so 1.5 months ngikhuluma ngesilwa nepoverty nicathi nina lo baba udinwe nje ukuthi ukhathele imfini nicabanga lokho ngiyanibuka
akaze nihlangane nomprofeti omemezela isizini. Ngoba enye into yokubulala ungena kwesizini inga-introducewanga. Uyongena kuyi-winter mfana nami nekutshela nengubo le yasesama, uyongena kuyi-winter ungena jacket, ungena jezi, ungena polo Nike, ungena lutho. You need prophets that are going to introduce seasons. La asikhulumela ukuxhoma la. Asikhulumela ukuxhoma la. Uthi ha bazalwane umnyango uNkulunkulu uyavula. We are fighting poverty. You shall be provided. You shall be blessed. So that is ukuxhoma ubona abantu ngamahle ukuthi no, we are not wasting time. We are not playing toys. It is a season. You want to believe it, you don't want to believe it, I am telling you. Into makuyi season ayiqeli kuwe. Uba no apply la wathi ngena winter. I-winter kungenile. Is either izofika ready noma ungekho ready. Uzotshelwa i-flu ukuthi usho ukuthi ungekho ready wena ngathi ngene i-winter. Babedla bephuza. It's a season. Now we need to. I like the Bible. The Bible is good. We are going to chapter Deuteronomy from Leviticus, Numbers, Leviticus, Exodus, from Exodus, Leviticus, Numbers. Kukhulunywa ngoIsrael esehlane. Deuteronomy yashintsha isubject. Uthi Deuteronomy now. Usuyangena ezweni ngokuthembisa lona. Sekubekwa imiqathango yakho. Ezweni elihle. Akusakhulunywa ngehlane kakhulu. Ezweni elihle, elinobisi, nezinews. Ithelo zakhona zithela ngawo wonke ama seasons. Listen, wayesethi uJehova, ngiyakucela kodwa. Mawufika ezweni elihle, ungamkhohlwa uNkulunkulu. Chapter number 8 uthi niyawukudla kulolozwe nisuthe wathi nimbonge uNkulunkulu. I love that one. Uthi niyawukudla nisuthe nimbonge uNkulunkulu. I love that one. Niyawukudla nisuthe nimbonge uNkulunkulu. What a combination. Any person wayengafika that time okada Lithi iBhayibheli uMoses mabehlele ehlane uJehova uyaphakama utshela uMoses ngenkathi sekuzothatha over uJoshua uthi lalela senihlale kakhulu isikhathi eside kule ntaba uthi senizungeleze isikhathi eside kule ntaba go and tell abantwana bakwaIsrael uthi now they must move on so kuyaqhutshekwa mase kuyongena eCanaan i-message eyakhunywa uNkulunkulu from that time had to change yaqala yabaprepare ukuhamba noNkulunkulu ezweni laseCanaan yehla indaba yasehlane ihlane lehla nemessage yalo ihlane lasala li-reference yokuthi hayi uma nibhekana noma nani loya uNkulunkulu owanikhipha ehlane loya uNkulunkulu owaniprovider ngemana uyena uNkulunkulu ozoqhubeka naneCanaan noma bethi bafika la ukudoubt to loya uNkulunkulu wasehlane ihlana lasali reference ngoba babengasekho khona imistake esingayenza ukushumayela imiyalezo la ibandla lingasekho khona singashumayela isizini. Okay, athi ngiqoqele eduze oba mina ngumuntu practical. How many people abanemoto la ungaphamisi? How many people abanemoto la ungaphamisi? Shaba nemoto ngaphamisi. Uyazini ukuthi enkathi sihlangana noJesu thina bekupaka imoto ezu2 kube kamfundisi nakhona uma ngelona ibhayisikili lakhe noma yobabothile oyedwa osebenzayo vele umfundisi sifike kanye naye kade sigudla naye Samuela singena nje siyongena naye isontweni so imoto bengababothile abanenhlahlo wathola umsebenzi Samuel ngisho usebenza aphi then imoto ke khona izona imoto ezu2 eyibhakela get inside the church. The church is packed. Ungacabanga ubuye iparking ngaphandle akho umuntu uthi uyangena kumnyama endlini igcwele kusukela phambili uzophuma emuva uthi uyayicheck iparking empty
I once invited in one of the churches. Ngibuka parking tank. Ngithi ngitshela ukuthi hey bakwethu, hey gcwele lesonto. Jesus Christ, imoto ngiyangena phakathi abantu phakathi. Ethi mina imoto engaka. Oh, sengiyakhumbula ukuthi lo unihamba ngeyakhe na. Anihamba ngale ngqondo mina ukuthi ngicabanga ukuthi khona ophatha omunye la kanti umuntu uphuma nemoto yakhe ekhaya umama uyadrive imoto ayengena enkonzweni kwehla ubaba wakhona ehla phaka imoto eceleni angene khona so umfana wakhona omdala naye uthi ayikhulekani ngizonifica khona enkonzweni na drive shothi kuneyimoto eziwu3 iphuma kuyifamily eyi1 so inamba incane parking ayikho indawo ithini lonto istatus nestate sebandla have changed. Washumayela imessage January to December yebandla lihluphekayo uzogeja isizini sometimes kuhle ungakiyeki uyuhle ngoba asiveli kanye kodwa wangali prepare ibandla ukuhamba noNkulunkulu kukhona into eliyiphethe kokhala icilo ngokusala inqwaba yabazalwane ngoba uJesu ngeke abuye behlupheka abantu uyobuya uJesu abantu behleli kahle. Kolokolo amangcwele ngiphendula once impendulo zafika sai abundance ngizoswe ngicathi ngiyalo kanti angilo ngiyashumayela nje uyabona mamdilele kufanele ibandla silifundise ngoba I'm one person that often to be careful with my transitions. Yawazi ama transitions. Kathi impilo isuka la iya kwenye. I-transition mayingamonithiwe iyakwazi ukumbulala umuntu. So kufuna ibandla lifundise. Duma usuka la. Angitshela abantu ukuthi uyabona uzobuyibambile ipace uma ukwazile ukubamba umgqiqo kaKristu ungawucompromise kade uwedwa seniba u2 uyabona uma uwakhonza kahle sithika kwibox sithi hawula ntombazana ayekade i1 manje sibe babili kodwa still ilevel yabo yokukhonza uKristu ayinazi nini cathi nje sibade ngephutha naye neminyaka icontribute we have seen i-transition ibulala the quality of people behlulwe kuyimaintain nje unengane ezinhle right ayikhonzayo ayithandazayo ayigcola amandla kaMoya Ngcwele mhla I do kulahleka ngisho isipho sika Moya Ngcwele yonke into kuhambe yonke into asale nje kuumuntu asathandaza uyakorobha phela uyayina akasenze lutho lo uyavuka uyakoza lo uyapheka umthandazo usekho nhlobo uyathandaza uyapheka uyakorobha uyayina amaKristu ami kanje yonke into indlu yacwebezela ithi but the spiritual life siba dull. This person is no longer fasting and praying nothing. Uyadla uyakorobha uyapheka uyakoza uyapheka uyakorobha uyadla uyapheka uyakorobha uyayina phandle uyakorobha uyapheka uyayina uyaqoqa uyafaka emashalofini yo asikiphe ngisho izikhathi zakhe zokuhlangana noNkulunkulu wahlulwa i-transition wathi mayebamba isibusiso wakhahlela i-altar saze ngikube nje abantu aba-right laba ngabe nginifanisa nabo sathi uNkulunkulu anganilekelela aninike ngisho umoya odlula ngisho wamaSulumane. iSulumane ngeke uzizele ngenye into ngesikhathi se-altar ungafika no10 million uthi what ngesikhathi sami sokohlala noNkulunkulu wami khohlwa. iSulumane aninamfazi aninankosikazi aninantombi aninangane when it comes to altar. ingane mingalandelanga isale kanjalo ngo-12 ngoba fanele ugcobhoza ngesiphongo phansi 10 times agcobhoza ngesiphongo 10 times avusa ikhanda mayebuyela ebhizinisini uthi
My God and my altar is bigger than is bigger than my wife. My altar is bigger than my children. My altar is bigger than my business. My altar, somebody say hallelujah. I am praying for you, Zion. God must raise a generation as over blessed. Iminyaka ifuneke ngoba isizini isho njalo. Kodwa isimesaba uNkulunkulu. Ilinde nokubuya kwenkosi yethu Jesu. Wathi omunye wakhonza ngathi usahlupheka. Angilimazi ngiyanikhanda. Go hamba uyochecka i-timetable yakho. Hamba uyochecka i-prayer line yakho. Look at yourself. You are no longer praying. Uphenduliwe. Asikhuluma ubaba wethu ongcwele. Egama elingaphe kwamanye. Vula iminyango waqe. Wahamba kwenza usengizovala ngempela. Afana mkhohla beke sisibonela. Kuzama ukuyivala kanje inkonzo kuzokhamba kanje. Kuthatha ukuvala inkonzo kuzimala. Hamba nama signs akho awatholi kahle. Ndokuyi sign kuzokhamba kanje kuthi kuyayivala. Ayakavaleka hamba. Ibandla lokho lithi amen. One of the things that is funny sifundisa ngesineke ukuthi ibandla uNkulunkulu alilekelele. One likwazi ukubona impawu. Mase li maintain uChrist. Sho kumapha ama transitions. We winner ke. Yabona usuka from kuba unemployed uya kwi level of being an employee. That's a transition. Enkathi sonke sijabulisa ukuthi kanti uJehova unjani ubethu uSathane yena. That's the best opportunity ukumdropa spiritual. Ungakhohle mawusenhluphekweni uSathane uthi mthuku uNkulunkulu. Mawususuthi ukuthi usamdumiselani. Waziludla kangaka ngathi awukaphendulo. Into ayilimazile uSathane ukuthi acabanga ukuthi sifuna uJesu ngenxa izinto ayiphethe. Kanti into esenza sithandaze sizile ukudla sikhuleke ingoba ingenxa yobudlelwane. Man. Ingane zami ayikhulumi nami ngoba kukhona isifuna something. Zikhuluma nami ngoba bazi. Ngikho. Yeah. Sina into esingayisho noma ngekho umuntu ofuna ithile kuwo umuntu. Ayi sina into esingayixoxa nje. Sinayo. Ubudlelwane bethu busho ukuthi singakhuluma noma ngani. Akuzuqala ngiyibone ngoba nakuthe baba sicela ukusho ukuthi yena hey nokuza no siyakhuluma noma khona mabe khona bakufunayo ya ku right kuyiphathi yokukhuluma kodwa akukhona usenza sibe nobudlelwane khona into abayifunayo kimi. Angiyu service provider ngobaba. Same as the relationship with God. It's a problem. Uma uNkulunkulu ekubona umningi makhonto oyifunayo ke. Musu yasithela mase uyitholile. Inkosi ngithuma umsebenzi onzima kabi yokuthi ngilungise iremnant insali yabantu abazothwala umphongolo nerevival yokugcina. So fanele sikhande inhlanya la. Mhlawumbe sindiswa ngavela nje inkosi ingenzela umusa sasesishisekile angathi ivutha. Sasishisekile. Sinsizwe singakhera imshini nje. Atshela bazana sasaxhuma iphika kuphuma isikole nje after school. Sabona ingane zehla nje zithi awuzathi uma bafuthi iningi kakhulu izingane ukuthi zingehle ngabe sezwa ngalo sheshisa lapha eSouth zisehla ngathi zoze iqede sheshisa wena xhuma ispeaker mina sayima kanjalo ngiyayimaka so that wabashesha bafana ngathi sheshisa ngifuna ukumemeza nje ingake zeyisithele zonke ngathi lalela wena noma ileyo uzani zophuza ngisukulela abantu behambela nje bephuma esikoleni sika Jesu. Sasivuthane nje singafuna ukubona umuntu engatsheliwe ngoJesu.
ngathi mangizoshada, so many not great people, so many people babe ne cry. Bathi yazi mfana wami sibonile ngendlela ogijima ngayo. Kodwa nje sesiphatha kabi, sungena kwelinye izwe ke manje. Ngathi kuphi lapha? Bathi emshadweni. Oh, kwenziwani lapha? Bathi hayi mfana. Hayi siyakhulekela. Hallelujah. Ngathi nikhalelani nje? Mashada. Kwasho ukuthi ngabona sebengayigangela nje ngamakhosikazi nangengane zabantu. Sungayigangela nje ngomyeni wakho whatsoever. Akekho umuntu ongakuphazamisa. Kwasho ukuthi ngishada i-altar lami limi so. Futhi ikhathi sami zokuhlangana noNkulunkulu ngiyazazi. Mina abantu babekhaliswa uNkosi kathi unkangane yomuntu. Mina ngikhaliswa yimina mhla ngiyeke ikhathi zokuhlangana noNkulunkulu. Ngamaintain ikhathi zami. Ngathi funa inkosi. Ngathandaza ngihlala emshadweni ngathandaza. Nami lo ngucinga nje umlilo uyaphela ngaqala ngigade ukuthi wena umlilo wenza njani. Ngabona inkosi isebenza more than before. You don't want to hear me, but I'm talking truth though. Listen, abantu basuka from primary level by high school. Beyazi transition in manje. Abantu basuka from high school level by kuma institutions. How many people abadrophile kade besuka emakhaya bevutha bafika ema university? Show in transition. Others by history namhlanje. Nasekhaya akasakhosha abasekho sho noma usakholwa yini. Wavuleka umnyango. Ngiyakutshela uyabona impilo mayinyuka gada. Ungalimaza ubudlelwane. Ekathi uapply bengakuthathi akaze ngihlele ekhaya. Bavele ba-apply bakunika uNSFAS, wathola access, wathola iroom. Wathola scholarship. Ufunda. Wathola nibizana lekho. Yini? Wathola student card. Was poster. Status wabhizi wena ne student card. Kwashaya isikhathi sakho sokuthandaza waskipha. Kwashaya isinya uskipha naso. Spiritual what drop awunake. That's what enemy does. Be very careful of transition. Send from talent. Transition. I used to tell people ukuthi uNkulunkulu ngendlela enza umusa ngayo kade kuyistruggle kuba popular. Ngolimi lwesilungu ukuduma ngesizulu. Nakho umuntu ade kunzima kanjani? Yazi uma kanje umuntu wathi umbona ku TV. Ame kanje ushayelwa ngisho ihuthi uphenduka naye nje. Ngilo umuntu ohlala ku TV lawo. Uyabona namhlanje ngeke ngize ngilale ngibona umuntu odlala ku TV. Wangena social media. Social media, TikTok and something yakwenzela umsebenzi walula. Yonke lathi uyikhalela uyingala kusandi ngibula kwaza yakhipha kwabani ku TV. Nombani manje. Siyambuka la ku screen. Osho into ephilayo, osho into etshekile, umhlaba nje siyawuona. The whole world can see you now. So we choice yakho ungaphuma ku TV ungahlala nawe uyivideorize. Bambaneke. Here is the key. All along, bunente powerful, either in terms of worship, in terms of preaching, in terms of whatsoever. Ukuthi kuphela kubekho abantu bebeyibona. Wayifaka ku TikTok. Sayibona, sayithanda. Sakwenza wayi-celebrate. Sakhomenta ngezansi. Sasho ukuthi uyisibusisa kangakanani.
sacela ama-invitation uzosikhonza. Sathi uqeda ukukhonzwa ngapha sakucela ngapha. Sathi siqeda ngapha sakucela lapha. Sathi siqeda lapha sakucela lapha. Onke ama-poster ayisevela wena. Are you able to maintain transition? You were so powerful praying. Now you tap to different altars. You come from apostol. Uyaphuma from apostol. Uthi ukhonza la ube bekulinde somewhere. Uthi uqeda la ube bekulinde somewhere. Uthi uqeda la ube bekulinde somewhere. Uthi uqeda la ube bekulinde somewhere. All posters are full of you. Do you still service yourself? Usakwazi kodwa yena lo owakunikeza umusa ukuthi basize sikubone. Nisahlangana kodwa nikhulume no2. Noma njalo usufika nezindaba zabanye abantu njalo. Ezakha usayiphathi usufika nezabantu awu Nkosi ngiyahamba kulolilo so ngicela mangifika banqenqezele. Ake Jehova ngihlusho ukuthi uthi abanqenqezele awusanqenqezeli wena. Transition. Sign. Listen, when abundance comes, prophets must prepare the church. Angifuni celebrate i-abundance singeze ukunprepare kwi-ground. Ungadla usuthi umlahla uThixo. The enemy knows uma usurvive ehlane sokubamba eCanaan. Phela there are 3 stages. Abangaphuma eGibhithe saphuma. Abafele ehlane sasurvive. So balinde eCanaan. Bazodla uthi nezinyosi labo bakhohle uthi ubani obakhiphi. Popular. I'm not against that, yeah? But nabamkhona abantu abafika is either kwa preaching noma kwi-industry yakwa music bengabazalo neqoqoqoqo. Namhlanje there's something else. One abasadeleli baqala kwa 2 i-character yafa. Ibulawo ba? Ibulawo uthi nkathi benyuka balahle relationship. Usathana ufuna uphatha impendulo ulahlekelwe umbuso wona. Buke discipline show Jesus. Babuya abazalwane bathi Mimri skibada kanta ibaka shepre hasko. Kathi usithuma emzini city to city. Hey mandosko. Sithe singena kweli idolobha amadimoni akhona power. Prince yakhona yabawa. Ngiye ngabona kwenzeka imhlolo. Sangena kwenye city prince and princess of that city yabawa. Ala mombo si. Babuya bathi Jesus kanti lento sinike yona igama lakho. Ubathebe qeda wathi Jesus manini kanjalo. Ngingajabulisa ukuthi amadimoni anthobe. Ngajabulisa iservice. Wathi jabuliswa nti amagama enalotshiwe. Wathi never be so excited nge-performance. Even excited nge-relationship. Engase kasidlale lesi sifunde ngizosifundisa kulama series akasidlale kamnandi. What does transition? La sifuna uNkulunkulu ufuna uproduce manje ivuthane. Nomathi uNkulunkulu sekuthatha wakubeka kuphi. Ngambuza ngangikhuluma kakhulu kwa-MM what do you do uma ufika kwindawo bonke abantu bagijima befuna uzoshutha. Anginandaba nabo beshutha. Nginendaba nawe emva kosebeqedile ukushutha. Bengicabanga wamuza umuntu ebuza lona. One of the great men of God, ngifuna uquote ngisho but I'm thinking ubaba uNgidi, if I'm not mistaken, if it's not Baba Duma, one of the two. Ngezwe ngithola kwimlandweni wabo because angibanga neprivilege yokwazi yonke ministry yabo. Listen, to wafika in one of the cities. Afika kufaka ipost enkulu. Ethi pastor is either Ngidi noma Duma, between the two, the healer. They were inviting people. Come with your heat chairs and stuff.
wathi mefika elenda lapho wafica lo lokhosana wathi please ngicela for the office ngicela ngibhukhele i-flight back. I won't preach here. What is happening? What? No, locals. Advert. Keep it off. Yindab, I'm not the healer. Jesus is. But book my flight back. Are you going to maintain the level of glory? Or if fame is ohamba nawe, khaliti alongside. What do please? I don't know who is that person. Don't correct. Listen. What? Take me back. It was a very critical thing. But I'm not. So wrong la. I'm not. Why uNkulunkulu emthatha befana mehla bebona this big lokhuzana poster there. Ashithi walk. But kwasho ukuthi kutholakala uhlobo lwabantu elukwazile ukuyibamba i-transition ukuthi noma igama lingakhula kodwa kufanele ayibone izinto esezingena isikhaleni sikaJesu ukuthi la ngisibusisa impela bazalwane kodwa hayi le ndumise kaJesu akuyona kampostoli ubuyazi abantu bazokwazi ukuhlukanisa i-honor ne-worship, otherwise people will worship you. I'm one preacher who teaches honor like never before. I do that without angxolisi. Yeah, ngayifundisa honor angxolisi kumasexual. Ayikho into engakholwa ke njengo yekholo eliundermine umuntu ogcotshiwe. Hayi khohlwa lapha. Ungithanda ungangithandi uzungithanda. Uya lokushintshana kanje ngenkathi ngibhizi ngifundisa. Kodwa ngithi ngivale so right. Transition. Bayo bedla bephuza. I am here to prepare you. God is about to answer you. Lalela sine-worry thina ne-stress sokuthi uNkulunkulu uzongiphendula nini. uNkulunkulu i-concern yakhe ukuthi mase ngimphendulile uzoqhubeka nahlale kimi lo. That is a concern. Ingakho sesidlule ekutheni uzophendulwa nini uzophendulwa noba lokho sine-sure God will answer you. Listen, in-concern yethu, are you going to maintain Christ? Baza abantwana bami lamhlanje batshethi mhla sinigcina mhla uNkulunkulu evula iminyango enibusisa sanigcina ukuhlala la so ubonisaye uNkulunkulu wayilaya khona abantu abangasadumisi phela ngene worship team hlabelela konjani hawusicela usikhonza ngoba uhlabela inkonzo. Siyahoshozela sama siyahosholiswa yini hawu sicela uhlabe dinga alo David kube ngikhona ngabe ngithatha i-microphone ukuthi I was a king, but not just a king of some 2 or 3, king of 12 tribes. Nemazo David and yakhona lithi uDavid wafa esenelisiwe izinsuku nengcebo nodumo. That guy was very rich. Imali lenika celebrate le uSolomon, imali yakhona yokhanda iTemple yayiraise uDavid. David was a rich guy. Kodwa sibona lithi iBhayibheli uDavid ube monitor i-worship team yaseTemple. Lithi abantu babedumisa according to ngokwe culture nangendlela nangokwe order kaDavid. uDavid waselector oJotham waselector oAsaph wabamisa kube bakhanda ichoir. The first person who introduced worship temple is David himself, and David was part of the worshippers, yet a king. Can you maintain that transition? Silahlekelwa amathuluzi asharp la. A sharp who can do the ministry. Why?
Umhlaba unganyakaza kanje uNkosi sibagcobile. Enkathi bephakama begqotshwa babe bephula out kwe ministry. Bafuna enye into esingayazi igama layo. Baba bavangele babegcotshiwe bethandaza. Namhlanje abasayi strateni. Ngisho emmeme ukwenza ukuthi ocela uzoshumayela lapha umbona ukuthi uyamdowngrade. Memmeme estikini. Ufuna ama platform la azothulwa khona ka10. Angene phekezelwa abantu abawu8 kanje so. Angabe uyayicreatela lawo ma platforms 8 angisayi isitiki ngithandazela isikhathi nje manje isitiki esilandelayo ngumshumayeli wesibili noma wesithathu because this you are losing nothing when you minister with your gift. There's no levels here. Uthi nginixhuma kubo bonke abantu abadaliweyo ngeke usaye emjondolo wabona kumpostolo nama titles awu10 Nekusokwazi uyongena lapha ku-informal settlement and enter there and preach Christ. Ubulawa in translation. Enkathi egcotsha umuntu enyusa esihlalweni simbiza ngama-titles ugumuka kwi-relationship. Khona abantu ubona ukuthi labo waye right nje ubhuti waye right ewusiswa sesontweni samnyusela kwi-position ethile samqeda nje. Sefuna simworship manje. Babehla bephuza. Sefana sime kanje before sithi zalana sime. Buka, I'm telling you, kunama gifts ala lovi. Afuna ama platform angeke bawathole futhi. Buku strategy kanjani? Unesipho. Ungena nje kuyoma la uxhuma iphiko uhlabelele, uphenduka abantu. Ubona lo nto ithi phansi ngoba manje lapha na kuzofunda iprofile. Ngoba enye into ebulala abazalwane ujaha umdaka ufuna ukube sendaweni inkosi ingakube khona. Lazi into yokusiza. Listen, I told people ngathi akukho la ngeke ngiye khona inkosi mayingithuma khona. Futhi akufuthi ngiyimini. I preach everywhere. Mina ngibuye primary njoba ukade wagcina wena primary. Wena usaya nje primary ngapha. Kodwa lalela abanye benu bengakazalwa ngase ngime pulpit ngishumayela. But mina manje ngisaya esikoleni. Ikole ivacant isele zodwa abantu bajabulisa ama title bafuna ama conference amakhulu. Maye primary ngabakhona na. Hallelujah. Ayacula ngena Jesus Christ. Hallelujah. Ngihlale phansi ngehle ngemessage ngishone ezantsi ngikhuluma into elingana nabo. One of the great men we met there was Apostle. I'm so shocked that I see you here. Ngathi kuphusha la ngafanele ukuthi ngibekho. I'm at school, these are souls. Aqoqa team yami ne-equipment yami ngafaka emotweni sahamba saxhuma isound sashumayela sahlabelela ingane zami sadumisa uNkulunkulu wamningi. I preach myself ngangathumela ngashumayela mina ngashumayela umyalezo vumelana abantwana beze kumina ngathi ningabanqabeli ukuba umbuso wezulu ungabanjalo ngase ngiyachaza ukuthi uJesu wabaphatha wabagona wababusisa. Ngathi nangiphatha abantu bantwana bami bathi uJesu wenze njani wabagona wabenze njani wababusisa. Ngathi isandla kaJesu imenze njani umntwana siyamgona simenze njani simbusise. Ngathi mase nihlala la kuJesu awuboni wena ngiqaqa yonke into efakwe ekhaya ne-anointing enginayo ne-grace ne-level yomusa enginayo ngithi mangikhuluma uyigodle emuva ngibe ngikhuluma nge-level yakhe. Umuntu mayisafunda iministry simusa kwa evangelism mayisekhulile ufuna ukuba umpostoli ongena platform. Khona abapostoli singazi ukuthi umpostoli sizothi umpostoli ngani konje la. Nipewa nani? Uthi umpostoli nje ngani? Okay, for peace sake. Yeah, umpostoli for peace sake. Ningalimali bantwana bami. Akukho enough. Uyabona ngiyazi ukuthi uma kukhona inkonzo eyenziwayo ubona ngazi ukuthi umunye umuntu iyamaphakamisa iyamnyusa
wonke umuntu ufisa ukuthi naye ngayenza. Angilwi ngiyashumayela. Amanye ama-movement aqalwayo ayiqalwa ama-movement ayimbuliwe. Enkathi kwembula i-movement ethile kwase kunyakazise ne-honor eyanikeza umuntu wayine-movement yayisiyenza omunye wafuna i-movement. And abantu abasafuna ukukhonza nje kuyi-standard grade. Transition. Babehla bephuza. I'm coming with a big subject here. Because I told you, ngathi ngizokhuluma nge-salvation part, ngikhuluma nge-success part, bese ngikhuluma nge-your eternity. I'm coming with a very big subject. Ngiyanihlakulela nje. Understanding of times, science. uNkulunkulu is about to do something engazi siyenzeke before. But ibandla fanele libe ready. Namhlanje I'm challenging you. God can bless you with a new car today. Pretty beautiful car. That's not the case. It's easy. God can do it tomorrow. You can approve on your muzi at any time soon. Ngicela ukukhathazeka kwakho ungabe semzini anymore. Uma uSamuel ehlangana no Saul uthi imbongolo lezo uyifuna ungabusakhathazeka ngazo. Ekhaya kukhathazekwe ngawe manje. That's exactly what is happening. Izulu alina inkinga nento oyithandazelayo. Selinenkinga ukuthi how are you going to conduct yourself after answers? Oh. And umoya ngcwele kumina uthi prepare the church. Hey bafethu mina ngiyakholwa. Uyabona mangithandazela into ngiyakholwa. The way okuliwe ngawe nomoya wepoverty I am 100% convinced. Kuma midnight prayers esabuyela kuwo futhi siyenza same thing. We are fighting the spirit of poverty like nobody's business. Mana nkathi siqeda ukwenza njalo isiqhwagasiwa sefanele prepare ibandla for answers. Lethe ngikhuluma manje ngikulungisela ukuthi how are you going to maintain your relationship with the Lord after being answered? Uzophendulwa wena. Ngiyaphinda ngithi uzophendulwa. Because ayilahle lento my singagcini ngawe mhla thandaza ukhala mase isulu inyembeza usamkhonza siyabamba uyayeka manje siyawa fanele sinilungise bazalwane in a way that as I'm praying now ngisho uNkulunkulu manje engakublessa with 20 million kodwa kungashintshi lutho cause. Are you all here? But a state of readiness. uNkulunkulu ubuka inhliziyo yakho. Are you ready to serve the same Jesus? uNkulunkulu afanele thwale yathendo kade uyifuna. Ka 25 million sengeyakho. Come and sign the contract. Ka 5 years for sign. Uthi uhamba usuyathi uyimillionaire, usuyazi nje. Uyazi nje manje imillionaire. Yabona oziro babone ngempela yalethi yenzeke ngempela ubonke yabo manje mina ngiyimillionaire manje. Mawuye emthandazweni kumela imillion. Ucabanga uye enkonzweni imillion limela. Are you ready? Bazalwane ngicela ukuba ungabashayi kakhulu namhlanje mamndilele but angivumelani kodwa nami. Enye yezizathu ezenza ukuthi our old school preachers bayishaya prosperity. Bakenza ama calculations. Bebona imess eyenzeke ebandleni nkathi abantu bephendula. Bagcina babona yazi kungcono umuntu okhonza uNkulunkulu ehlupheka kunokhonza uNkulunkulu enakho. Base bekhanda idoctrine, that's a mistake. Base bekhanda isermon kanti bona babefanele baxwayisa abazana kube clear. Base bekhanda isermon
engazi ukuthi iyalwa nokuphumelela. Sengathi noNkulunkulu njalo, kanti balinyazwe ukubona abazana abayiquality befa ngelanga lokuphumelela. But we need to educate you. Bazalwane, we cannot afford ukuthi sizobanjwa ipoverty, size embrace ipoverty, sinika usofa in the church. Egameni lokuthi abazana bazohluleka ukuyiconducta mase bebusisa uNkulunkulu. Fanele educate without fear and tell you kuyakhonzeka kahle kodwa inkosi ikubusisile. uJobe lo nimazi ngokuhlupheka animazi kahle thubani. uJobe was the richest man eUz. Lithi iBhayibheli mulifunda kahle, le ndoda yayicebe kunabo bonke abantu eEast. Malithi kunabo bonke, I mean kunabo bonke. uJobe was the richest man eUz. But uzwana ama-comment ezulwini kuthiwa emhlabeni akaze ngimbone umuntu onjalo. I love, ngiyamthanda uJobe. Kusho uNkulunkulu ezulwini wathi umuntu olungileyo, umuntu omesabayo uNkulunkulu, umuntu obalekela okubi njalo. Kusho uNkulunkulu efakaza ngesicebi sendawo. Kusho ukuthi uJobe kuyenzeka ube nayo yonke impahla, ube nezingane ezinhle, ube nomshado right, ube nempumelelo, kuyenzeka kodwa ukhonza uNkulunkulu ngokumesaba. Ngizomemezela kule generation asize seze senziwe ukuhlupheka uthi simkhonze kahle uNkulunkulu, sizophumelela, sibe right, sibe nazo izinto, but we are going to fear the Lord also. God is raising a generation, isizukulwane samantombazana nayinsizwa ezizothi zinakho simesaba uNkulunkulu. uSathane unamanga umethi siyophumelela, sekusakha imizi, sikhanda amabhizinisi amahle, bese siyahlehla enkosini, siyangena eKhenani. Yamemeza siyangena eKhenana, yamemeza siyangena. We shall fear the Lord there. We shall fear the Lord there. Ngesibalekela amathuba amahle esiwavulelwa inkosi. We enter our Canaan and we shall fear our Lord there. Cabani ngalisanyakaza nemphazamisa umonye. We shall fear our Lord there. I want us to pray. We shall fear our Lord there. Why I'm saying this? When I was praying, Baba, umoya ngcwele ungikhombisa kuqhuma umthombo wamanzi, fresh still water. And what I'm saying, then the Lord said, "Ah, don't worry. These are answers. Impendulo zabantwana bami lezi." And I was so shocked. And there's a thing how much is it here? Prepare them. Ungilungisele bonke bafunde ukungikhoza noma sebephuza amanzi aphithuka. Isiprophet osithi ngishumayele ngakho eMaritzburg. Isiprophet esithi inzalo yakhe yoba izigqile kuphi eGibhithe. Uthe emva kwalokho ngiyosehlulela isizwe esobe simagqilazile. Wasothi wayesethi iyophuma Exodus. Wathi iyophuma nempahla eningi. Mayisiphuma okwagada mase kune departure babedla bephuza. And kanjani sensuku zomuntu kodwa nomuntu same story. Nomntwana baIsrael sebephuma eGibhithe abundance. Njalo mase kuzoba neExodus abundance. IAbundance iyisizini, iyisign yokuthi kusekuzohanjwa. Njoba icilo ngoselizokhala abundance. Listen. Sekufanele ukuthi siprepare ibandla kwi-abundance. Save your God. Cela ukhomisa kwababa nje obaba kuphela ungasho lento ungayisho mongela. Abanye inkosi izobavulela umnyango la. Bazothola imishado evela kuNkulunkulu. Ningathi amen ngo. Bazothola imishado evela kuNkulunkulu. And God will bless them. Because I see status of some other people changing. Ngisho evela kuNkulunkulu.
bazoshada. I said, coming from the Lord. I think I'm busy nama invitations. Ngishumayela kuma conferences. Abuya ngibe busy nasemshadweni. Ngishadisa abantu. God will bless them. From the Lord. Angisho umshado wamahuzo. Lo ngurebuke ekudala lo ungakholeka. And ngicela nibe ready bantwana bami because kobe ngenza imistake. Ngicela ukuprepare manje. uNkulunkulu uzokuhambela. Ngicela ngiyakuthandazela. Ungakhohlwa. Lemnyaka sozokwenziwa uNkulunkulu manje. Ungamanye ama-signs amakhulu e-revival yokugcina. uNkulunkulu angangakubusisi ngonkosikazi noma ngendoda usidropa spiritual. Bayazi abantwana bami, look at example how omhlamvu la esontweni ukhwecela ingane uzenkonzweni. Faka ingane uqhube ngetree. Trolley yini lokho? Prema. Ayafana la. Qhuba ingane ngeprema and you bring that child at church. Listen, ukube lento ngiyikhuluma from zero experience, ngabe anginayo authority okuyisho. We know it. Me and my wife, 1 week, nkosikazi wami wayo, sengathi so right. Unjani manje? Ngathi ngicanga ngiyibona ingane isho wena. Unjani? Wathi kuhamba athi awahamba uthi asofika esontweni. Uma sizala umfana othi ogcina sasingenayo imoto. Umfana othi oqala sasingenayo imoto. Umama bemteta la emhlanje. Shintsha. Go to church. Ingane zethu nkosikazi wami strong by nature. 8 months wayesesontweni. 9 months seyizodumpela. Wazi wanqatshelwa abantu abathatha hey wena. Fana no Mamzuma wahamba wayocula lapha wathethiswa yimina. Wayocula ethendeni letter se Richards Bay. Ngathi Sindi. Ungangigilisa umhlola. Wena bofana ngaba uzanga la emvuselele. Ngathi uzoteta girl. That's the passion we are looking for. Even when God bless you, you don't drop the ball. It's like so hard if you hear it. You understand it later. We push you to that. Don't drop the ball. Ayazi amadoda asesontweni. Indoda imiqhamuke yodwa ngithi uphi mama. Ngithi awukwazi ukunkundaza. Umama akasubmithile kuwena, usubmithe kimi. Awukwazi ukushiya unkosikazi wakhe ekhaya. Then you come to here. Kuleli altar I'm a priest here. When your husband full stop. Unkosikazi wakho is my daughter spiritual. Aka report kuwe. Awunayo grace. I am a prophet. Pheko unkosikazi wakho. You can't say uzofika la ngokuthanda kwakho mhla ufuna ukumsheka usubmit kuwena futhi wena umfundisi wakhe. You mean you are going to uzoyenza into engiyenzayo? You are going to bless him. Hey. You are going to uNkulunkulu angimise kulona. Come both of you here. Both of you come here. If you don't, one must report why ngekho. Because there is a priest in the house. Ayihamba namhla siyashintshana. Kushintshana makade kwenzenje. Because maniphuma nomabili nisebenza uthe ephuma omunye eyakwantu company omunye usuke ehla eyakwa department of ban. Akuze kenzeka ukuthi ayihamba namhlanje emsebenzini kuzolova mina kusasa kulova wena. Why in my altar? If you can't do it emsebenzini nakwi company, don't do it in the church. I am nami authorized sabani usaba uthi ini lokho usaba ama warnings or should there is an accountability there or ifela kimi or fanele ngiqinise ibhawodi nami kuze kwazi there is a leader in this house. Yasenzani ngenzela ukuthi mhlani busiso uNkulunkulu bantu benkosi ninga drop people. Abantu masebehlele kanje endlini baxoxa bodwa hamba ungayi. Mina wothi ubomvu.
Ngihlangabeziseza uthi umama angiboni. Oh manje sithi sihlele kanje. Ngihlela noba. Noma mhlani shada wamphuca ubudaughtership kimi. Usiyam-own. Ngoba sibaleke ukuthi abantu benga-excitedwa yibusiso baze balahla ama-principles. Amanye ama-problems esiwasolva manje ayingenasidingo. Ukuthi ngelanga bebusiswa baba over-excited baze balahlekelwa zisekelo. Sifuna ukuvusa i-generation ezokhonza uNkulunkulu. Funa ithi libenyezela umuntu omntanami. Kodwa uhlanya lo mprofeti lo. Singalahlekelwa inkonzo yakho ngelanga lokubusiswa. Jesu uyabuya manje. Awusathandaza awusaprofeti, uyinkuzi malanga nje singasazi manje awuprofeti awusathandaza angisho mawuvele inkonzo yakho kuba njalo is fine. Awusathandaza awusaprofeti awusathandaza awusadumisa awusakaze awusenzi lutho asisazi manje sifanele ukuthi asisazi noma sicele noma singaceli usuyenye into esingayazi manje. Ngisho sicaba ukuthi mambali cela uzohlabelelela once washintsha i-title usekuyinkinga. Ozolihola ngendumiso uyambona nomela uthi i-approach akayithandanga ubefuna ngabe utshelwe esaphuma ekhaya usespecial manje. Sesinenkinga masefane simbhalele incwadi ezinde ukuthi azohlabelela nje sonto nje. Cela uhlabelela ngoba ngitshele ngisekhaya njalo njalo kodwa nikho esontweni. Angizama ukuphinda umuntu oyedwa kungisho ngoba uyi-role model yenu, but I'm trying to help you in this one. Do you know this person ekuthiwa uMamzuma? Ayakhonza lo muntu. Yabo lo mzalwane lo izwa ngami. Lo muntu is-celebrity, the whole precious world knows her. But come to local church. Mayifike uconference ujoin worship team. Agumule kuba yi-celeb ame worship team. Akuhlabele nekhuzana uniform uyixoxa nabo kuhlala the whole precious conference uzomfica kuyi-line ye-worship team of the church ephuma kwi-spirit of praise. Udlala i-keyboard yodwa ephuma kwi-setup stage esikhulu esinama thousands of people azohlabelela ebandleni ene-conference of 500 people andahlabelela akabona ubhimba akamuso uyacula naye. Can we have such? When God paramisa you to the level of the whole world ethanda ministry yakho, but when you come back we local church you serve like awusuwena lo. Ngimqhula la song ngithi sindiwena uzodumisa manje qho. Uthi mayiqede lo ukwenza nje webhamba uhlelo. Ngizomtshela ukwenza bize wena. Sengithumela inote fast nti ukwenza uzobiza usindi. Qathi ngimtshela ukwenza bese ngithetha uyadumisa manje. Okay baba. Afike phambili akasi celebrate, i-celebrity ahlabelela ngathi uyahlanya ekhanda. Sizwe uThixo abuye ahlale phansi akhonza. Manje nomnyaka zomningi areport baba yazi ngicela ukusho ngizohamba kodwa ke ngizobuya. Lungile ntombazana uNkulunkulu abe nawe. Hamba yosebenza abuya akhonza. That's how you maintain transition. For the last time, I serve my father like I'm crazy. I don't have time. You ngeke chance on that one. Ubaba mekhona I am a son. Ahamba ubaba ngibo ubaba. Ukuthi uNkulunkulu uphakamisile akungenzi ngicompromise inkonzo. Ngimphathele iBhayibheli. Ngimvulele isicapha. Angifonele umpostoli ngiyendaweni ekhona la wangisa khona. Okay ngiyakuze ngiphathe. Ongifonela wathi ongifonela hey mpostoli bangimenyela kuze ngiyakhona ethi okay baba bengenayo plan kodwa thini okay ayidodlula nguthatha ngathi was fine ngasheshisa ngaqoka quickly katshela inkosi kasishisa indaba baba uyafona manje uthi ngiyavele ngiright ukuphi ngathi ngikhona baba nginalutho ngahamba na ngaqhamuka na kwafu kuba umpostoli cha imunyuka maintain a relationship with the Lord.
Musu kunyuka uma usiyahlala, nyuka umaintain ubudlelwano. Ngenzela mhla kuzocinga into eyikhonza la ke imificakala. Mhla uyizulu lithi akusikucheck ukuthi ukhonza njani, ngitholakale ngikhonzile. Ungakhuli igama ulahla iministry. Look at me. Akufi lutho, angincinze lutho. Uthi khona umuntu engibiza ngobaba, ngubaba nami, akufi lutho. Wena Listen, church, ngicela unikhothela this one. This is the last one. I'm trying to help you. You look at Ogwenza Kuhlo. Ogwenza Kuhlo, they are one of the young boys who are good ministers of the gospel. They host big events. 24 September, we host a gathering of remnants. Remnant, awufaka S lapha. Gathering of remnant. Na akawufaka gathering of remnant. Umhlaka 24, 200 rand ticket niwathenga wonke aphela ngokusheshsha. Gathering of remnant. He's hosting big events on stuff. Keeping ngoma emnandi singing like keep like that, so very much powerful. We invite her all over. MC wenza ngihambe naye bashuthe naye kakhulu ngisuku nami ukuthi hawe wenza bayashutha phela abantu nawe wena ngibona bejabula kanti yeah abajabula ukwenza ukuthi nina kumenywe mina la jabulelo ngiyahlala. But when you come to local church, there is no kwenza upopular, there is no kwenza okuphuma kuma poster. We must have a son in the house. Ukwenza uzomfica efaka idecoration. Wofika kwi conference uzomfica engcolile efaka ideco, uzomfica efika njoba sino YMM ufike Wednesday. Ube lapha ekhaya simthuma hamba uthatha ukuthi kwenza hamba yobuthi hamba ukuthi iposter nokuseva kwangaphazamiseka. Hamba uthatha ukuthi kwenza kuhle hamba la hambani phambili bathuma phambili lapha bahamba bayo check event njalo babuya bafika safika ebusuku ngathi siphuma sashuma la safika very late on Friday ekseni ngomgqibelo ngathi ngo5 guys imoto fanele sibhekele bathatha imoto ekhaya sebeyale bayoxhuma njani ngafika around 9:10 izinto zi well organized ungathi uma unyuka bese kufa inkosi siphamse izandla. Ngicabanga ukuthi ngingashumayela kodwa yabona namhlanje I'm setting tone. Let's open our mouth and funa sithandaza nibambe lento isizini yokuphendula. Wenzani umpostoli? Lemsebenzi engwathi ngiyanipostola. I'm preparing you. I'm preparing the ground. We don't want to lose even a single one. Single one of you. Noma thu inkosi yenzane ngawe. uNkulunkulu ekuphakamisa kangakanani. Ngisho uNkulunkulu akubuyisisa ube multi-millionaire because kusakusa kumzalwane. Hlale ngithi mhloniphe umuntu ohlele eceleni kwakhe ngavule kumnyango kusasa abe yinto. More especially kuthandaziwe kwa declare. Sanimemezela bese ngayenza umsindo njengoba sifuna ukunijulukisa abantwana bami. Njengoba simemeza sithi uNkulunkulu makavule umnyango isikhathi sebandla. Sikhipha oTobias ekamereni lencebo bengenziwa ama jokes. Something great is coming. Now we need to prepare you for the blessing. Let's lift our hands. Awusivula umlomo sonke sithandaza baba siyabonga.